Sawubona baba. Woga ntombazane, boy. Yebo baba. Awutshele mina. Njengoba ungibingelela phela njengamanje, ngangavuma. Ngiyazi ukuthi ngenhliziyo ngithukile, ungithuke wathini? Hayi bo baba, ngithi ngikuthuke nje baba wami, ngikuthukela nje kodwa mntu omdala. Ungangenzi silima. Ngiyazi ukuthi ungithukile man, ungithuke wangiqeda ngenhliziyo. Hayi we baba, lalela-ke. Uyabona njengoba ngikwazile ukukubingelela, bengizokwazi ukukuthuka ngalawo wami umlomo engikubingelele ngawo. Manje yini ebizongivimba lapho? Ukuthi phela uyangisaba. He! Hayi bo, angikwesabi-ke we baba. Ngithuke phela njengamanje ubona. Hayi baba, baba, kahle baba, ehlisa nje ulaka. Awubamba amatomu baba mntu omdala. Ehhe. Mina ekhaya ngakhuliswa ngenhlonipho yokuthi ngalowami umlomo ngingalinge nje nangengozi. Ngimthuke nje umuntu omdala. Kodwa mina ngiyazi ukuthi ngenhliziyo wena ungithukile, just that I can't prove it. We baba, yazini baba wami. Ngoba vele baba ngiyakubona nje inkosi yami ukuthi umuntu omdala hayi cha shame ubhorekile, bengisacela nje uvele nje usahlungisiza. Yebo baba, la ngihambe ngibheka ubaba nje ekuthiwa nje mude nje nkosi yami, umnyama, mubana nje mubana nkosi yami, angazi noma mhlawumbe uyamazi yini ukuthi lo baba nje uhlala kephi kule ndawo. Hayi ngane yami, awuyeke lento yengane kwami. Phela imfene ayikho umuntu onjalo emhlabeni. Ye mathethe. Imfene. Ye bahle wena. Sawubona sisi. Yebo sisi, unjani? Ngiyaphila, owunjani wena? Ngiyaphila nami. Awu sisi, uma ufuna izindlu hayi sigcwele. Hayi cha sisi, bengizobheka nje u-Amahle, ngingamthola? Awu sorry, usemakhaya lowo. Hawu Nkosi yami. Ey, yazi bengidinga nje usizo lwakhe kanjani. Awu sorry sisi wami, uzobuya next week. Ey yazi oh kuzobe sekulate next week kanti mina usizo ngilidinga manje. Wena ungakwazi kodwa ukuthi ungisize? Ima-ke sisi, konje ngizothi ngisiza ba? Ey oh mina igama lami ngu-Andiso. Oh, khuluma noZethu sisi. Ey yazi oh, yazi ngihambe nje Nkosi yami ngibhekana nale nyanga oh. Ekuthiwa yinde, Inyanga inde. yimbi nje ngokwebala. Ngathi ilahle ey oh, ey khona okunye-ke. Hayi abantu besifazane. Hayi bangehlule mina. Hayi bo, kuthiwa khona nanosisi ojola nomkhovu. Mkhovu. Mkhovu pho. Hayi abantu besifazane. Ima-ke sisi, angizwanga. Hayi bo oh, phela mina nje ngizwile nje lezo indaba zivunguza. Phela mina Nkosi yami umacekeceke nje Nkosi yami ngiyazifikela bavele bangikhomba khona khona nje kulezi Bambe ndawo. sisi, bambe sisi. Lalela, ungaze ukhulume kakhulu, angeke ngikwazi ukukusiza. Kusukela manje ngithi ngihambele. Oh wabhodla umlilo manje angilwe nawe babo. Nkosi yami mina kanjani manje oh. Lalela, ngithe hamba. Oh ngiyokuxolisa. Ayibona inkulumo enginonela bo. Yazi lo sisi ungijwayela kabi. Kancane, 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 awuthi kancane, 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 ngithatha kancane, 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 awuthi kancane, kancane. Awu. Hey. Wena futhi. Hayi khululeka nje angisazile ke ngawe baba, bengizoyibhekela nje umngani. Mani. Wena kamuva nje ubungibuza nje umuzi wemfene engingayazi. Gwiqiqi wena usula. Wengane yami ngabe mina lemfene obuyifuna. Hayi lutho nje baba, ngiyathembisa nje baba, mina bengizoyibhekela umngani obethe nje baba nje uzongisiza Nkosi yami. Ndodakazi, lalela. Lo muzi owufunayo awukho la. Uyabona labantu abakuyalelile? Bakuyalele umuzi endaweni e-wrong. Hey kodwa yazi baba, ngisho sekuthiwa nje baba izinto ziyenzeka. Akukwazi nje baba ukuthi abantu abathathu bonke bangiyalele endaweni eyodwa. Hayi baba. Kungenzeka kungavinjwa yini? Angithi phela nakho kuyenzeka manje. Yima-ke baba-ke ngibuza. We baba, awukho umuzi la onentombazane ejola nomkhovu? Oh, le mfene oyifunayo kusho ukuthi mina. Wengane yamawosho. Iyona ndlela leningi ngichaza ngayo la Hayi endaweni. baba nje ngiyaxolisa nje kakhulu yobe nje Angixoli baba ngomshana mina kaSathane. mina baba nje bengazi kodwa baba wami ngiyakuthembisa nje yona inkomo hayi uzoyithola. Inkomo. Uyakhuluma inkomo yami. Lalela ngane yami. Asingene ngaphakathi. Awusahambi wena. Ongilinde lapha. Wasala. Hayi okay. Idla ngamabala mabala mnyama Idla ngamabala ingwe Idla ngamabala mabala mnyama Idla ngamabala ingwe Idla ngamabala Uyazi. Uyabona ngoba kuphela inyanga nje. Uyazi baningi abantu abangikolotayo kumele bakhokhe namhlanje. Imali awusho ngiyakukweleta mina. Hayi lutho. Ungikoloto ungikoloti neze. Pho Hayi phela ngane yami ngifuna ungisize lana. Ungithuse. Hey bo bhuti, awusho ngiyakusiza ngani pho mina? Kulula. Lalela ngifuna ungiboleke ifoni yakho uyabona. Ngifuna ukuhlanganisa phela ngingene kwi-calculator ngimultiply, ngipluse, ngiminus, ngibhodimase. Kuphume phela inamba yabantu abangikolotayo nezizumbulu zami. Hayi. Yazi nabe ngithi ufuna imali. Hayi lutho lutho angifune mali. Ngifuna i-calculator. Hayi. Kanti uphila kanjani wena? Uqonda ukuthini? Cha phela kade le ndodana ndoda yakho lokho okuncane abaphansi kwahamba lane. Yeah. Kodwa phela mangibuka lane akukho ngisho ivideo eyodwa abantu abadala beyithokozisa. Kanti uphila kanjani wena? Ima sorry. Iyona calculator yakho le? No. Thenge yakho. Bana ngane yami. Hawu. Akusekho ngisho esisodwa ke sakho ugeza ngithi ukwasha amehlo. Yazi ukukhohlakele. Awu hamba. Yini vele bengizowasha amehlo? Ngizobona ngenza njani. Hawu. Hey, usalindile la ngaphandle. Hawu yebo baba buthe nje sizoya ngaze esigodlweni. Esigodlweni. Hawu. Yebo baba uthe nje uzongisiza. Angithi phela wena uthe uzonginika phela inkomo. Hawu khululeka baba. Inkomo ngizokunika vele. Pho sisalindeni la ngaphandle. Asingene phela ngaphakathi ngiwaphethe amajazi. Imake wo baba amajazani manje kuyabanda yini esigodlweni? Hayi lalela. Phela uma sesikhuluma ngenkomo la wengane yami, isigodlo nomsebenzi kungalinda konke nedlozi. Uyabona mina umuntu ozongivimbela ukuthi ngidle inkomo. Hawu ungambulala ngezandla. Hayi uyangidida ngempela manje baba. Ukhuluma ngayiphi inkomo? Hey we baba. Yabo mina ke baba, cela ungalinge nje uzongidakela. Awu. Mina bengikhuluma ngemali la ngoba wena uthe uzongisiza. Awu. Manje wena usucabanga ukuthi we baba hayibo. Ayi cha baba ukho hey ukhohlakala. Awu, yini? Ngiyacela ungangidakela. Awu. Nje umdodovu wekhehla ukhohlakele uma ucabanga mina nginganika wena umdodovu wekhehla. Hayi ukhohlakele. Awu, Hey uyangnyanyisa ukhohlakele. Hawu singangena. Hayi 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 uyangnyanyisa. Hayi bo, Baba hey na. hayi hey. Hawu ngi.